Sure Majid, besifike library nizoyenza ngalendlela enginitshela ngayo. Sibu, uzofika udlule phambi kwala ngane leya. Uzodlulisa phambi kwala ngane leya, ufike uyithuke. Sazwana ngisho Majid. Ngimdelele. Sure, ufike umdelele. Ngizokwazi mina ukuzoza ngizokhuza. Usho waziphi indlela? Ngazonke indlela. Sazwana ngithi. Ngizokwazi mina ukuzoza ngizokhuza futhi ngithole nama points. Sure Majid. Deal. Hey, good morning, class. Good morning, teacher. Okay, so guys, ngizocela ukuthi si-pick up la sigcine khona izolo, ne? Yes. Okay, so many people are taking drugs. Some are drinking alcohol because of stress and anxiety, right? Yes. Okay. Who can tell me how can we heal from stress without taking any drugs? Yes? I think you should attend therapy session. Very good. Therapy sessions are very important. They really help throughout stress. Anyone else with a different answer? Yes, Wanele? Ebathi izolo bekumbale ayaya namhlanje ngusibahle tetela inhliziyo yami futhumale njalo ngiyazifela ngaye izolo bekumbale ayaya namhlanje ngusibahle tetela inhliziyo yami futhumale njalo ngiyazifela ngaye amame ungulavi wami sanda sami ngisacela. Kungani izingane zesikole ngamele zisebenzise izidakamizwa? Ngoba izidakamizwa zizomosha umqondo wezingane bese zidelela eklasini yabo. Nikiwe. From the moment I met you, I knew you were the one. We are the path runners. Together we are partners. You are my never to stop watching, to my never to ask me this again. Therefore, I will save you with what you love. Will you allow me to take you back to SK? I'm fearless to say, my love for you is endless. What you did for me was priceless. Thank you for being a prince, as I am your princess. Thank you, class. Mangithi ngizama ukukhohlwa akuvumi impela namanje ntombi akuvumi mangithi ngizama ukukhohlwa akuvumi impela namanje akuvumi. Sure Majid, nambona lo mntana muhle kanjani? Ushaya ngalobuhle obuthusayo. Mara yindlela yangani? Mara cabanga nje. Suka intombi yami. Yeah. Lalelani Majid amamelana. Lo mntana ngizomshela. Screwnas. Uzomshela? Thatha wena. Anishona ke ukuthi ningibizeleni la. Faka ngesikhathi sakho uyazenzela la. Ake nawe sorry ke wazenze ngathi. Futhi anisho ke ningibizeleni la. Futhi ubani unthumile? Ukuthi sithinyo ba kubalekile lokho.
Anishoni ke ukuthi ningibizeleni la. Yazi ngisidinga usizo lwakho. Sizolwani manje? Kahle sifuna ukunqanda utsotsi la. Manje sifuna kube safety kasi. Manje sasoyenza kanjani sidinga wena? Manje mina ngizosiza apha lapho. Maye ngifuna uvaye nathi masakuyena. Seniyazi ukuthi nizongithola phi. Hayi sekuyalunga khona amajita. Bafethu, mele sithole lo girl lo mekalwa notsotsi that day. Hayibo so menzani? Bafethu siyamdinga khona la ngasiza khona usikhonqeba lempi. Musukusibhedela wena. Yini ndaba ungasho ukuthi ayifuna le ntombazana sami sokushelela yona. Bafethu phela le ntombazana le inesibindi. He, hayi yabona ngisazoyicabanga kodwa ngithembisa. So ukufika late. Ngiyaxolisa. Wasesebhizi ngani? Yazini, bengisabhala exam lapha endlini. Cha, i-homework lapha endlini. Ayike cheese. Ncedile ke washusha wafika. Yazi umngane wakho vele wasibukisa, wasiphendula i-TV nje lapha eklasini. Ayinamthobeli vele wangibhora. Kodwa kusena ndaba yamazi nomngane wakho uyaziphaphela. Vele lo iphapha ngidlula iminyaka yakhe. Oh, sakhuluma kanjalo. Uyaya awuye ejimini yakho namhlanje. Yeah, thanks for reminding me. Bye. Lwazibuya la. Umuhle. Ngiyabonga. Uyangichaza. Yes! Yajitheka lo girl. Endoda. Sidlula fast. Hayibo, wenzani manje? Angithe uyafika mangidlulile. Yo. Uyabhayiza yo, angithe uyafika mangidlulile. Hayibo, yini manje lenenza lapha phambi kwami? Shut up wena. Bloody swine. Hayibo. Endoda. Kanti awusezi? Kwenzakalani la? Bayahlanya lapha. Awutsingazi. Kanti nina benenzani lapha mashidi? Uye lo fike ngisadlula. Wani wenza ngalendlela athi ngitshela ngalapha ya. Madoda, ngiyashaya mina ngibuye nomhlolo. Nangizwa zokusakaza wena bengathwenza umsangano. Nawe futhi ngale ngene uzongicasula nini? If you get you can't afford it, lona ushuni wami. Lona ushuni wami. If you can't get control, if you get you